Sanibonani guys, igama uNqobile Nibazela Masibela eNimba angomhla ka-28 November. Hhayi-ke umndeni wakaMabandla bukade ubalisa ngoHlathi njengoba engayitholanga nje ibheyili. Bukade usho nje ukuthi awu kazi uzokwazi yini ukusavayiva ejele. Kakhulukazi-ke uNtsiki bekade kuyena ophatheke kabuhlungu kakhulu ngengane yakubo bakithi. Kodwa uThumeka bekade nje eyibumbela umlomo wakhe uGirl ezibhekele nje le kwi-TV engazi nanokuthi kudumephi. Kuthe kusanjalo-ke kwangena umuntu emnyango bebethi nhla hayibo nangoHlathi usebuyile ekhaya. Ayi wajabula-ke abantwana kakhulukazi uYanga. Hhayi uLikamvumane nje wanyipha wafunza yena uThumeka wangafuna ngisho nanokuthi-ke ambingelele uyise. Mbuzile-ke uNtsika ukuthi uphume nini kodwa Mthetho kwenzeke ntoni? Hawu seze savuya ukubona. Hhayi bo wamane nje wathi uHlathi eyi ngikhathele ngibithi ngifune nje ukuyothatha ishawa ebese ngiyethi ukucambalala. Wamane wathi uNtsiki awu kodwa limise wenza ukudla phela upheke nje kusasojana phela for umyeni wakho uMthetho. Wamane nje wazithulela nje uThumeka wangafuni ngisho ukusukuma ukuyopheka lokho kudla. Wathi uNtsiki owu eyi unesibindi mfazi kodwa Limise uyanqaba vele ukumphekela uMthetho. Kulungile-ke ngizomphekela mina, asambe Yanga siyophekela ubaba wakho. Hayi bo uNtsiki guys okwawuyena uphekela uHlathi instead of uThumeka. Hhayi-ke kwale ngisho esethi-ke uHlathi uzama phela ukuthi agonyuluke akhulume konke okungaphakathi enhlizweni yakhe ukuthi uzizwa kanjani ngalokho okwenziwe uLazarus benoZoleka. Usho kahle ukuthi eyi inhliziyo yami ibuhlungu kabi mina ngidele indodana yami ukuze ngithole i-freedom yami. uLazarus benoZoleka bangivalele ekhoneni bangisayinisa amaphepha azosho ukuthi-ke ubavumile uzokhuliswa yibona. Ngisho ngingafuni ukuyibona indodana yami ngizoyibona lele ekudeni ngeke ngikwazi ukuyikhulisa njengoyise. Uyazi kubuhlungu kanjani kodwa lokho ukuthi ingane ikhule ingenatata isancane kangaka kodwa utata wayesaphila. Wazithulela nje uThumeka wayikhethela ishethi lakhe azoligqoka kwi-interview yanamhlanje. uHlathi umbize nge-hypocrite-ke uThumeka esho ukuthi awu nesibindi mfazi. Ngampela ngizama ukuthi ngiphalaze okungaphakathi enhlizweni yami kuwena kodwa uyathula nje ubumba umlomo. Wathi ufuna ngithini Hlathi wena ucishe wabeka impilo yethu engcupheni. Ucishe waqhatha abantu aba-powerful abebekade bezosiqumba phansi uma ubakhipha iy'mfihlo zabo zakudala. Ucishe wabulalisa umntwana wamntshontsha umntwana kwangena amaphoyisa agcwala indlu akubopha. Manje ufuna mina ngithini? Uzenzile musa kulokhu ubalisela mina. Wathi eyi uyi-hypocrite wena nenhliziyo embi mani singikuboni kahle. Kusho uHlathi kuThumeka kanti noThumeka uyasho ngenhliziyo ukuthi awu-hypocrite enkulu uwena kubuyazi. Uwena onenhliziyo embi worse cause wale ukuthatha ingane uyinikeze abantu abazoyithanda nabazoyikhulisa kahle. Waqhatha kona ukuthi ubaleke nayo ugcine usuwenza wonke umuntu aphathe inhliziyo yobuhlungu ngenxa nje yobuhobholo nawo. Guys, hhayi bandla uThumeka ushintshile-ke manje usegaya ngomunye umhlathi akasafuni ukuba isithingithingi samakoti esithi masitshela lokho senze ngampela ngoba sincenga uthando. Manje uThumeka uzibhekela ikusasa lakhe ubhizi uya kuma-interviews. uGirl uyazifiksa guys ulungisa impilo yakhe ukhathele ukuluka ebesicashalala sikaHlathi. Guys akupheli-ke lapho ngapha koBhikitsha ayi uvuke kamnandi uLazarus ezandleni ey'fudumele zikaZoleka. uZoleka uze wathi ucela nje amjoyine kwishawa kubonakala ukuthi baya-celebrate-a ukuthi uHlathi usephumile ey'mpilweni zabo bezomkhulisa kahle bavumile bebodwa. Kanti-ke abazi ukuthi-ke impela kukhona ukubasina kubajeqeza impi ayikapheli kahle kahle imandi iqala. Guys kushuthi-ke ushilo uLazarus kuZoleka ukuthi yabona manje bengicela ukuthi kungabi khona iy'mfihlo phakathi kwethu. Yonke into siyiqale ngonyawo olusha asisuse yonke into nje ezobe isithikameza kwi-relationship yethu. Wavuma-ke uZoleka uvuma nje uGirl akasakhumbuli ukuthi hhayi bo kukhona ezinye iy'mfihlo phela ay'gqibile engizothi uma yiphuma ebese
le relationship yakhe anayo noHlathi igcina isishabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga. Guys, kushuthi-ke uLilian uke wezwa undodakazi kaZoleka ekhuluma nomngani wakhe esho ukuthi unina useke walala nomawethu. Lapho-ke phela sebaplanta into nje enjenge-camera endlini kaZoleka ezokwenza ukuthi yonke into abayikhulumayo abomndeni izwakale nakubona. So ubekuthola le information ku-girl wasizakala esebona ukuthi uthola indlela angasahlukanisi uLazarus benoZoleka ngayo. Hambile-ke waqala ngokutshela uSydney lezi ndaba lezi. Sydney waba interested kodwa wabuye wayikhuza washo ukuthi uma le ndaba iputshuka ayizoqhumba phansi ikhusela tag, izoqhumba nje phansi i-relationship and lena ufuna kuwe ikhusela tag. Bathi-ke sonke siyazi Lilian akanandaba nokuwa kwekhusela tag. Uma kube nje uZoleka noLazarus in terms of i-relationship yabo kuyobe kuphelile. Uhambile kugelo wayofuna i-address yale emzini kaZoleka la hlala khona noLazarus, wayithola. Walinda kahle uZoleka ahamba emsebenzini waqeda wavakasha ugirl. Uthe mefika khona wazenzisa sengathi umuntu ongazi ukuthi uZoleka akekho kanti usebonile kwikhamera vele ukuthi uhambile. Wathi hhayi ndizobona uZoleka. Wathi uLazarus hhayi kusele mina ngedwa ekhaya, uhambile uZoleka. Wathi oh hhayi ngiyabona. Hhayi kodwa-ke ngithi angike ngikukhumbuze ngobudlelwane bekade sinabo, indlela obungithanda ngayo, indlela ebengade ngikuhlonipha ngayo. Ubona nje ugirl kubonakala ukuthi ufuna ama-love bags the way abemthinta ngakhona uLazarus. Hhayi bo guys, they ended up sharing a kiss, ngiyakutshela. And kuyabonakala nje ukuthi konke lokhu kwenza ngamasobomu ufuna ukubaqhatha. Kodwa-ke Lazarus, the man that he is guys, umane wamphusha uLilian wathi nje suka kumina, ngile ndoda engiyona namhlanje ngenxa yaloya muntu wesifazane. Ngeke ngikwazi mina ukubetreya uZoleka ungiphe umntana. Nginesidima ngutata namhlanje ngenxa kaZoleka, and she is 1000 times more perfect or better woman than you will ever be. Bamtshela nje ngqo ukuthi nje asoze akwazi ukulingana noZoleka cause ungcono kunaye. uLilian lawo magama afika ahlaba njengomkhonto enhlizweni yakhe. Waqede wathi uLazarus phuma manje, phuma nje emzini wami. Nangampela waphuma ebhocobela uLilian. Akavaze-ke alibhoboze ithumba ayikhiphe le ndaba yokuthi-ke uLazarus-ke azi ukuthi uZoleka useke walala nomawethu, and bengase-ke mhlampe ekhiphe lezo yindaba-ke naye uLazarus usezombuka ngehlo elihlukile uZoleka ngoba umtshelile ukuthi akasayifuni imfihlo. Uzoke ambuze kahle ukuthi kungani athulile ngale ndaba. Phela umawethu uyisisebenzi sabo and usamncane, so nje uzombona njengomuntu ongayiphethe kahle uZoleka ngokuthi ulala nestaff, iy'ngane kahle kahle uyayihlukumeza. Nje isithombe sakhe lesambuka ngaso esihle esizomane sidicilile-ke phansi mengase athole ngale ndaba. But anyway, sithembe kuLilian uzovala umlomo wakhe angafuni ukumosha into enhle kangaka eyenzakalayo phakathi kukaLazarus benoZoleka. Phela lapho-ke guys amazivela namhlanje. Nakho subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Mphathele Masibela. Inimba angomhla ka-28 November. Hhayi-ke umndeni wakaMabandla bukade ubalisa ngoHlathi njengoba engayitholanga nje ibheyili. Bukade usho nje ukuthi awu kazi uzokwazi yini ukusurvive ejele. Kakhulukazi-ke uNtsiki bekade kuyena ophatheke kabuhlungu kakhulu ngengane yakubo bakithi. Kodwa uThumeka bekade nje eyibumbela umlomo wakhe ugirl ezibhekele nje le kwi-TV engazi nanokuthi kudumephi. Kusekunjalo-ke kwangena umuntu emnyango bebethi nhla, hayibo nangoHlathi usebuyile ekhaya. Ayi wajabula-ke abantwana kakhulukazi uYanga. Hhayi uLikamvumane nje wanyipha wafunza yena uThumeka wangafuna ngisho nanokuthi-ke ambingelele uyise. Mbuzile-ke uNtsika ukuthi uphume nini kodwa Mthetho kwenzeke ntoni? Hawu seze savuya ukubona. Hhayi bo wamane nje wathi uHlathi eyi ngikhathele ngiyibhithi ngifuna nje ukuyothatha ishawa ebese ngiyethi